Thokozani sanibonani dumelang absheni and hello. Thokozani abarigani ndarazango mamkababa mamkaushoni shirinani ndabonga molweni dumelang hello madume gabonwe trobela ndrawo ka khilobedu nda novuana nendovua zwavhuḓi ndi nne Gadeo Ramalobela huva hayani Limpopo ba re pleke ya ona ke maphalole ga maphalle nna mo ke tswang gona ke tswa ga Moale ke mo ke tswang gona ga maphalole. Moale yena a tsewa ke manna, Moale a tsewa ke Ramalobela monyala bjalo ke a thobediša batho ka moka nyane bulisa sanibonani dumelang absheni hello lo bulisa inyanga yompedi mkhuloti inyanga yabantu. Namhlanje bakwethu ngithanda ukuthi ngishare just a bit of story of which I've encountered just during the week. There was a girl who texted me on WhatsApp, I think it was yesterday, of which it was Tuesday. Ithi intombazana kumina, sawubona mkhuloti, ngathi yebo, wathi kimi bengicela ungisize. Ngathi khuluma sisi ngikusiza ngani? Wathi kumina ngicela ungisize ngokuthi ungibuyisele ubutshitshi bami back. Ngathi how? Ngikubuyisela ubutshitshi bakho back. Ngathi mntanami why ufuna uba itshitshi futhi? Wathi kimi sokuyisikhathi sokuthi ngihambe ngiyohlola manje abasekhaya bazongibulala ngoba ngibreakiwe ubutshitshi bami. Bese mina ngathi okay no akunankinga ke. Awungitshele wengane yami. Ubutshitshi bakho njengoba ubreakiwe kwase kuka ngakhi uloku ulunywa. Wathi kimi mkhulu sengilunywe more than countless time, so I cannot count ukuthi ngalunywa kangaki. Ngathi hayibo mntanami manje uthi wena njengoba wezwa ukuthi kumnandi waphinda futhi waphindelela futhi wezwa ukuthi mnandi lento waphinda futhi waphindelela futhi manje usufuna ukuthi mina ngijike futhi ngikubisela ubutshitshi bakho. How possibly can I do that? How possibly can I do that? Bakwethu at some point inyanga uzwe inyanga ukuthiwa irape ingane esikole. Inyanga ilele nomuntu. Inyanga yenze ini? Izimo efana lesi. Mina kumele ngithini kumuntu othi angimbuyisele ubutshitshi bakhe kungasimina engabuthatha. Nakhona ngisho kushawa bekuyimina kanjani ngibuyisela kanjani ubutshitshi bomuntu? Wathi kimi usaba ukuthi uma yena yohlolwa bazombhanqa kubo kube njani. Ngathi ke mntanami yabona mina angikho desperate for imali ene mina ngisona scam, so angeze ngithi ngithumela imali engaka ngizobuyisela ubutshitshi bakho. Ngathi no, I can't do it. So whenever uma sikhuluma izinto ezifana lezi ebantwini sikhuluma into ewrong, and nabantu abahlola amatshitshi ake babe neqiniso limsulu, because of ingane eningi lezi amatshitshi lezi zonke ezihlolayo akusamatshitshi most yazo, because of lapha ematshitshini kunabantu afike babhadalwe imali. Bengiyazi kudala komunye umuzi kaMnomiya buthi umufika uyohlolwa uma ungasitshitshi ubufika ubhadale 250. Then laba baba matshitshi bona afika nje babhadale nje leyo mali yokuhamba, nemali yokuthi mama kulokugidwa bekanjalo. Kodwa uma wena ubungasitshitshi ubhadala imali ethisi, kwaya lingane yasenkosini somewhere eMnambithi bengasitshitshi ingane yakhona isimithi babona ukuthi lengane lesiyonakele, bayenza lengane lo memulo kanti bayazi ukuthi lengane le siqediwe nje ngayo. Manje ake sibeni neqiniso thina abantu esiphethe ama-African as African leaders, thina abantu esiphethe these African traditions and customs, siyenzeni izinto ngokweqiniso, siphusheni ubu-Afrika ngokweqiniso, siyekeni ukuloku sidlala ngabantu. Asistopeni le nto leyo. It's wrong. uNkulunkulu akayithandi. Asistopeni le nto leyo. It's wrong bantwana bethu. It's wrong. It is seriously wrong. Kodwa angikho lapho ngilami mntwana ethonga. Ngisendabeni ethi uphondo le gambling.
Iphondo mkhulu legambling uphondo lwane. Lento leyo imixe nani? Bantwana bethongo kunomuthi ongutholile. Lo muthi ongutholile umuthi wegambling. Lo muthi lo uyasebenza. Pho manje uma uhamba uyogembula noma uqala ugembula, lolu phondo lolu ugaca kanje entanyeni yakho. Bese ulufanya ngaphakathi. Lolu phondo mntanami lizokwenza ukuthi uwine. Luhleli nje la kuwena, lolu phondo lwenza imanga. Luhleli nje la kuwena, lolu phondo lwenza izinto zenzeke. Lolu phondo lihleli la kuwena, lolu phondo lenza ukuthi imali zize empilweni yakho. Mkhulu lolu phondo libiza malini? Lolu phondo libiza 3.5. Nge 3.5 lolu phondo uyalithola. Iphondo legambling. Uyalifaka nje la kuwena. Bese uhambe uyodlala into zakho. Uma umuntu obheja online, ubheja online ngophondo lakho. Uma umuntu oya straight, uyobheja straight, uyahamba uye straight ngophondo lakho, uwine. Izinto nje zizenzeke. Zenzeke izinto futhi, hayi into okudlala. Lolu phondo lolu liyasebenza. Angutsheli ngento yokudlala noma ngento yo amahlaya. Angutshela amahlaya la. Anginaso isikhathi samahlaya futhi. Lolu phondo olunamandla ekutheni uwine. Izinto nje ogembulayo uwine. Izinto nje ogembulayo uwine. Uyalidinga lolu phondo lolu. Uyaludinga lolu phondo lolu. Libiza nje imali engange 3,500 rand. Bese ukwazi ukuthi uwine. You know bantwana bethongo, mina angiyali. In South Africa siphila under inqindezi yegovernment. Siphila under inqindezi yezimo esinazo. Siphila under inqindezi yobuhlungu esiphila under kubo. Poverty, crime, yonke imilingo, ubuthakathi, ubusathana, amadimoni, incindezi ezinjengabantu abamnyama esiyitholayo phezu kwempilo yethu. But nawe, you must not relax. You don't have to relax. You don't have to relax. You don't have to relax. Akumelanga urelaxe. Urelaxe nje ukuthi hayi ngiyahlupheka vele mina ngiyazazi. Urelaxile. Hauna taba man, urwetsa lanka wena. Hawethu ijwalo. Hauna taba ukuthi kwenzakalani ngawe. Akwenziwa kanjalo. Akwenziwa kanjalo. Uyadinga uma umuntu ukuthi impilo yakho imele ngeenyawo. Angithi you are gambling. Umuntu ogembulayo. You seriously need ukuthi ume ngeenyawo. Uthole abantu abenza imithi egambling bakwenzele ukwazi ukuthi uwine, ukwazi ukuthi ube right. Akusi ukuthi uma ufaile ngeproduct ethize, lenye iproduct nayo uzofaila ngayo. Cha, zama mntwanami uze udele by the time amadlozi akini sekuthathile. Zama mntwana ethonga uze udele by the time amathonga akini sekuthathile. Uma nje usaphila, you need to try by all means, try by full force, push your life, push your life. Ungameli ukuthi mina yebo ngiyagula, mina ngi-HIV positive ngizofa. Uzofa vese. Uma wena uthi uzofa vese. But uma wena upusha, whenever you push, you keep on pushing and pushing. You are going forward. Kunzima kunjani? You keep on pushing. Kuyala kunjani? You keep on pushing. Ekhaya kunakudla, but you are pushing. Ekhaya kunzima, but you are pushing. Yebo awuna mali, but you are pushing. Yebo awuna moto, but you have a dream. Yokuthi kusasa mkhulu ngiyafuna ukuba nemoto. Unephupho lokuthi kusasa mkhulu ngiyafuna ukuba nomuzi wami. You have a dream yokuthi kusasa mkhulu ngiyafuna ukukhipha ifamily yami enhluphekweni. You have a dream yokuthi kusasa mkhulu ngiyafuna ukuthi nami ekhaya sihlale ku double store house. Yebo uzohlala kuyona. Uyawisha ukuthi mkhulu mina kusasa empilweni yami into zami ziyokhanya. As long as you keep on pushing, as long as you keep on pushing, impilo izokwazi ukuthi ibe khona.
as long as you keep on pushing, impilo izokwazi ukuthi ibe khona. As long as you keep on pushing, impilo izokwazi ukuthi ikhanye. But uma wena ungaphushi, uma wena ulina nje back, uthi no hlupheko umhlupheko ngihle. Uma wena nje ulina back, uthi inhlupheko ngithathe. Uma wena nje ulina back, uthi inhlupheko dila ngani. Uma wena nje ulina back, uthi inhlupheko sebenza ngani. Uma wena nje ulina back, uthi inhlupheko ngihle, izokudla inhlupheko. It's just more like a sickness. A sickness needs you to push. Yes, uyabona ukuthi kuyashisa. Abantu abafakanga ingubo. Kodwa wena ufake ingubo. Kuyashisa wena uhothe ihita because of uyagula. Because of kufe amasosha omzimba wakho athize. Kufe amasosha omzimba wakho athize within you ngaphakathi. Hey la mamela ngwana badimo push. Ore nna ke tla tswa ka rakobo e. Ore nna ke tla tswa ka rakobo e. Ka rakobo ena tshotleo e ke keneng ka ra yona. Le ngubo le nhlupheko le ngingene kuyona ngizophuma. Le ngubo le uzophuma ke nomntaka baba. Utlilo utswa ka ra hlupheko eo. And how fetsa utswa nakusasa you won't believe. By the time you drive the discovery of yours, ukuthi wena driver yo. By the time you drive the Range Rover of yours, you won't believe ukuthi wena driver yo. By the time you own your own land, you won't believe ukuthi you're the one who's owning it. By the time unemali mntaka baba, you won't believe ukuthi wena lo. You won't believe. Oka se dumele hore ke wena. Oka se ko bodumele hore ke wena. You won't believe. Ngithi kuwena Uphondo. Uphondo lwe gambling. Olibiza nje imali engange 3.5. Inika lena ikamina nje kawena kayena. Kawena kamina, kawena kanika yena. Keep on pushing in life. Le ngubo le yokuhlupheka suka kuyo. Itsaka ro yona ngwaneso. Ithinte man. Ithinte. Sheba pele. Ithinte ngwanaka. Thinta bophelo ba hao. Sheba pele. Thinta mmele wa hao. Sheba pele. O skare ka baka la re bona re wena bophelong ba hao o tlwelletse ke baby daddy o aneng a o fepa ka dijo o neng a o fa tšhelete o aneng a etsa dintho kaofela wena o bore ka baka la re o tlwelletse bophelo ba bo fedile hela ngwana ka ithinte tsana fa le khama ithinte ha o fetsa o ithinta ema ka maoto o re ke tla gona o re mo ke leng teng mo ha se mo tlametse ke beteng. I am going somewhere. I need to be somewhere. O tlo gona ro gone lenaka la gambling, Uphondo lwe gambling libiza nje imali engange 3.5. Ngifonele ngithinti. Uma ungangithwele egoli uzongithwele ePort Elizabeth. Lobo ngayinyanga yoMPEDI umkhuloti. Inyanga yabantu, inyanga yezizwe. Makhosi.